Amaphoyisa ehambisana noNdunankulu waseGauteng kanye nomndeni baqinisekisile ukuthi ukubheka wathunjwa ngasekuqaleni kaNdasa elibangise ebhange ngabantu bakuleli kanye nabo kufika base-Ethiopia. We can confirm it's a combination of the two. The South Africans were South African, and there are also foreigners, two of them of Ethiopian origin, and that is very important. Two, whether it's related to the sponsor shop or is just a criminal activity, that remains a grey area, and the areas that the police are working on is to follow the leads on those two aspects. Ukubheka kuthiwa ubegcinwe esakhiweni thizeni eqashwe ngabanye abesilisa baseMalawi. Amaphoyisa athi ukhululwe izolo walaxazwa esigangeni nalapho egitshezwe khona umshayeli wetekisi wayombeka esiteshini samaphoyisa eVosloorus. Amaphoyisa athi akakwazi ukuchaza ezinye zezinto ezenzekile ngenxa yokuthi ubevalwe amehlo. The victim could not account of what happened as he was blindfolded. He was only unfolded at a place which he was kept at. He indicated that upstairs or first floor where he was guarded by two Malawian national. Ukubheka uphuthunyiswe esibhedlela eyohlolwa wase edluliselwa kumndeni wakhe izolo. Umndeni uthi isimo omthole ekuso asigculisi neze. It's not my brother that I know. They just the physical appearance alone. So he's a very soft person, but he's angry. He's very angry, and at the same time he's terrified. Kubongwe umphakathi kanye nezinhlangano ezahlukene bezimasha zinxusa ukuthi atholakale. Into esenzile somphakathi ama results akhona yiwo lawa ayenzekile izolo. Phela senze imashi on Friday umazwi ubuyizolo. I'd like to thank Amabutho, the gentlemen from the hostels who were able to make sure that our marching process is in order. Umphakathi ube usunikela esiteshini samaphoyisa ekseni ufuna ukuyozibonela ngawawo. Sibonga nje the grace of God upon his life ukuthi ubuye aphila. Siyambonga uNkulunkulu ngoba simtholile ephila. Amaphoyisa athi azoqhubeka aliphenye leli cala ukuze kugcine sekutholakale nabasolwa kwamanye amacala afuze lawa. Okwamanje bengakaboshwa umuntu ngokuthunjwa kukaKubheka.